Sibuya nje kokuyithoba ubheka udaba lamaphupho, but ngikukhumbuze nje ukuthi-ke ngoLwesine suke silapha on e.tv kule morning show, nakhona-ke ungazivakashela udaba esusilibheka olwamaphupho nje ahlukahlukene olwabantu. Ungaba-ke ingxenye yaleyo ngosi ngehora lesikhombisa ekuseni ku-e.tv kule morning show. Ngalokho iNufliq iyona-ke i-channel engumnqa phambili eletha kamaphupho la suke sikhona khona. Mina-ke igama uPastor WeNingi. Sibheke udaba la lomhlwehlwe. Umhlwehlwe amafutha atholakala-ke ikakhulukazi esiswini ngaphakathi, ongaba esembuzi, esenkomo noma-ke sesilwane. La mafutha lawo iwona-ke asuke ekhave isisu ngaphakathi, abizwa-ke ngomhlwehlwe. Singasho la sithi-ke uma kungenzeka uphuphe-ke ubona umhlwehlwe, lolo phawu luhle kakhulu ngane yakwethu. Esikhathi siluvame-ke la ukubika isimo samathuba angcono ezayo, ukuchuma, ukuba umuntu onenhlakanipho, ukunenhlanhla ezayo, ukuthuthuka, ngaba impumelelo nenqubekela phambili esuke uzoba nayo futhi empilweni. Uma kwenzeka uphupha wembethe umhlwehlwe wembuzi, esikhathini esiningi kuba uphawu osuke lusho la ukuthi wena umuntu onenhlanhla futhi umuntu ongahle acebe, nanokuthi-ke wazala wembethe. Futhi-ke kungaba isidingo mhlawumbe sokuthi kungamele mhlawumbe-ke wembule leyo ngubo. Okwesithathu, uma uphupha la wembethe umhlwehlwe ikakhulukazi wenkomo, uphawu lungabe selusho ukuthi kunesidingo sokuthi mhlawumbe ukhuliswe wena, noma-ke kunesidingo sokuthi-ke wenzelwe usiko lokwemuliswa umemulo phela. Asivale ngako-ke la ukuthi uma uphupha wembethe umhlwehlwe wey'lwane ey'hlonishwa kakhulu esizweni sabantu abamnyama, okungaba ibhubesi, yingwe, yihlosi, nezinye nje iy'lwane ey'hlonishwa kakhulu, kufaka phakathi nazo lezi nyoka ey'nkulu ey'satshwayo. Lolu uphawu esikhathi singasuke luchaza la ukuthi umuntu ongase abe nodumo, umuntu ongahle athole ukuhlonishwa, umuntu ongahle mhlawumbe uphathiswa amandla okuba umholi nofanele ahole emkhakheni wakho, nanokuthi mhlawumbe wazala wembethe amandla obukhosi. Umuntu ongahle abe umuntu oqavile, ube umuntu ovelele, nomuntu abantu ababukela kuyena. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu ekulonde. Ngaqhubeka uyeseka i-channel lelo ongayiseka ngayo, ngaqhubeka unikele indlela onganikela ngayo. Ngakhohlwa ukuthi ulike le video le, bese ngiyo-check-a namanye amavidiyo, njengoba-ke akuyona eyokuqala le, akuyona eyokugcina. Maningi amavidiyo sesikhulume ngawo futhi maningi sizokhuluma ngawo amaphupho. Ngakhohlwa-ke ukuthi-ke bese-ke upressa-ke i-notification bell ukwenzela ukuthi masifaka umfanekiso oqoshiwe bese uyathola ama-update uba uqala ukwazi usekhona ividiyo khona. Phinde sinxuse nabantu abasubscribe kwi-channel ukuthi-ke bahlezi bayivakashela from time to time, kukhona suke sikufakile, bangasubscribe bese bayahamba abasabuyi. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu ukulonde ekubusise.